Sanibonani bathandi bezemidlalo. Enikhuluma naye uWanda wakamnguni, one of directors of Langalbalele Sports Academy, aphinde futhi abe one of coaches kwi Langalbalele Sports Academy. No, ake ngiqale ngibonge la usisi uphilisiwe, ngiphinde ngibonge futhi nomfowethu uLonwabo. Ake ngicacise la ngodaba lukaMbekezeli wakambukazi. uMbekezeli Mbukazi thina esiLangalbalele Sports Academy zange simdeveloper but samnikezela ithuba. uMbekezeli ngamthola kanje, ngakhuluma nocoach uBheki wakamdletshe wasehluhluwe. Ngamtshela ngathi coach, sidinga idefender ifunalo. Then ucoach wathi uzongithumelela umfana okuMbekezeli Mbukazi ukuthi simbone ukuthi singakwazi ukuthi simsebenzise kwi-engine knockout challenge. Sambona umfana then saba happy. Kwi-friendly game yethu ayidlala yokuqala yanje mayiphela, ngafonela iKaizer Chiefs, ngifonela ucoach uNtseki esekwiKaizer Chiefs, ngamtshela about this boy. Wathi no, basazohlela. Then bami-invite umfana eze nabo bazombona. Then saqhubeka-ke nama-friendly games kwaze kwafika i-tournament, sayidlala i-tournament. After tournament uMbekezeli wascoutha i-Sundowns, escoutha omunye umlungu ekuthiwa uDon, wascoutha iLamontville Golden Arrows, escoutha uJafet Zwane. Then uDon wayethi akafike ngoSeptember, uJafet Zwane wayethi akafike anytime yamdinga umfana. Then mina ngafonela amaZulu, ngafonela neOrlando Pirates, ngibatshela about this boy. Then amaZulu vele athi ukusasa okusayo umfana keze kwi-training, ngamthatha ngamusa kwi-training yamaZulu. Wajima 2 days but bazomsayina. Then kwafona iOrlando Pirates, kufona one of ama coaches khona like my brother mina. So waphoqeleka ukuthi ngimtshele umfana ukuthi awusaye ejimini yamaZulu, kusasa uyogibela ibhano uye eGoli kuOrlando Pirates. And the boy was so happy about that. So nje ngiyaxolisa kakhulu kumaZulu ngesenzo sami esingesihle ngasenzwa kuwona. Then umfana ke wagibela wayeGoli, wajima usuku olulodwa nje yathi iPirates yamsayina umfana kasabuyi. Ileso isitory samBekezeli wakambukazi. So akubanga lula neze from ekuqaleni, cause umfana kuze eze la kuthina wayedlala iteki ngale ngakubo, cause isizini evaliwe cause yena edlala kwiVodacom. Coach laba babemsebenzisa etekini babengafuni ukuthi azodlala iEngine Cup kuLangalbalele, babefuna ayosiza bona etekini. Saze sasizwa umalumakhe owazi wamshaya ngemvubu emtshela ukuthi akahamba eThekwini kwiLangalbalele Sports Academy khona kuzovela ithalente lakhe. So nje walethwa ngenkani la uMbekezeli, bengafuni naye ucoach cause khona nenye friendly game angayidlalanga, bemthathile ucoach bakhe beyiteki bayodlala naye iteki. So ngiyezwa nje abanye ucoach noma abanye abantu sebakhuluma nje lokho abakukhulumayo kungasilona iqiniso. So uMbekezeli Mbukazi ufike la kuthina engenalutho lokwangampela, ubona ukuthi uphuma ekhaya elihlwempu ngendlela eyisimanga. I spend my money ukuthi uMbekezeli afike eGoli cause la eThekwini wayenakekelwa yithina esiLangalbalele Sports Academy. Even e-airport we spend our money ukuthi uMbekezeli aye-airport kuze agcina afinyelele kwiOrlando Pirates. Saze samnikezela ngisho nefoni kuze akwazi ukuxhumana nabe-Orlando Pirates masehlile kwi-flight kuze bakwazi ukuthi bazomthatha then ahamba ayotrial. Kuningi-ke lokunye engeke ngikubale la ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi kwenzakalani, but we play a huge role ukuthi uMbekezeli Mbukazi agcine kwi-Orlando Pirates. And I believe ukube akazanga la kuLangalbalele Sports Academy ngabe udlala kwiVodacom kumanje.
cause uMbekezeli waKambukazi ngizwa kuthiwa wake wajima ngisho nale Richards Bay for 5 days ejima no DDC wabo but abangamsayina. So liningi ithalente elikhona lapha kuVodacom elihleli naye engabe uhleli nalo ukuba kazanga kulanga libalele Sports Academy. So istory sikaMbekezeli Mbukazi sinjalo ke nje. So siyabonga kakhulu. #the future is bright. Don't forget, or just wait for the time. Sazobona uBanele Mnguni masethiwa usedlala professional. Baseza nabanye abo banakathwala njengamanje kuKruger United. Baseza nabanye othalente njengamanje ukuMaZulu. The list is endless.